Ngiyanibingelela nonke egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyanamukela ku-channel Isikhathi Sezwi. Uma umusha siyakwamukela kusekhaya la. Ungabe usahamba, sicela usubscribe ube ilunga lomndeni ngokugcwele. Uma usuphinda ukuba nathi uvele uyilunga lomndeni, sifisa ukudlulisa ukubonga kakhulu i-support yakho nothando lwakho, and siyathemba ukuthi kukhona okukusizayo kule channel noma kuleli khaya, kukhona okukulekelelayo ukuze uzokhula ey'ntweni zikamoya. Namuhla asikhulumi nje ngamaphupho, kodwa sizokhuluma ngomuntu uNkulunkulu amnika iphupho, kodwa wathatha iminyaka ngaphambi kokuba alibone lifezeka. Lowo muntu uJosefa. Mhlambe nawe uNkulunkulu seke wakunika iphupho. Kungaba iphupho langempela ngesikhathi ulele, kungaba umbono, kungaba isithembiso, kodwa namuhla uyazibuza, Nkosi kwenzakaleni? Kungani kungafezeki? Uma uke wazibuza lowo mbuzo, le video ingeyakho kanye nawe osazolibona lelo phupho noma lowo mbono. Ngoba indaba kaJosefa isifundisa ukuthi phakathi kwephupho nokugcwaliseka kwalo kuba nohambo. Lolo hambo yilona olwakha ubuntu bakho. Hlala nami sixoxe ngalolu hambo. Ngokuba siqhubeke bengicela sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga ngezwi lakho. Njengoba sifunda impilo kaJosefa, sivulele ukuqonda, sisize singafundi umlando kuphela, kodwa sifunde indlela yokuphila egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. iBhayibheli lisitshela kuGenesis 30 chapter 37 ukuthi uJosefa wayesemncane lapho uNkulunkulu emnika amaphupho amabili. Wabona izinyanda zigobela eyakhe. Wabona ilanga, inyanga nezinkanyezi kumkhothamela. Lawa kwakungawona amaphupho ajwayelekile, kwakuyizethembiso. Kodwa ngemva kwamaphupho akufikanga impumelelo, kwafika izinkinga. Ake siqale sihlaziye impilo kaJosefa. Number 1, uNkulunkulu angakubonisa thula nokuhlakanipha bokwazi ukubona ukuthi imuphi umuntu okufanele uxoxe naye, ungaxoxeli wonke umuntu ngamaphupho akho. Ake uzibuzele imibuzo emibili. Number 1, ungabe uNkulunkulu uke wangibonisa into engagcwalisekanga kuze kube namhlanje? Number 2, ingabe ngiphelelwe amandla ngenxa yokuthi ngibheke isikhathi sami kunesikhathi sikaNkulunkulu? Ungaphenduli ngokushesha. Vumela uMoya oNgcwele
ukubonisa khona futhi uyabona la uya khona. Number 4, uNkulunkulu angase asebenzise ubunzima ukulungiselela ubukhulu. uJosefa wayethengiswe njengesigqila. Kwakungelona iphutha lakhe, wayengenacala. Noma kunjalo, izinto ezimbi zamehlela. Lokho kusifundisa ukuthi akubona bonke ubunzima esingena kubo ngenxa yokona kwethu. Kwesinye isikhathi ubunzima buyingxenye yokuqeqeshwa. Cabanga nje, ukube uJosefa akazange aye endlini kaPotifa, wayengeke afunde ukuphatha indlu enkulu, wayengeke afunde ubuqotho ngaphansi kwengcindezi. Ngakho-ke ungabheki ubunzima njengesijeziso, kodwa buza lo mbuzo: Nkosi, ufuna ngifundeni kulesi sigaba? Lowo mbuzo ungaguqula indlela obheka ngayo imigodi odlula kuyo. Number 5, ubuqotho bakho bubalulekile kakhulu kunesiphiwo sakho. Ngesikhathi uJosefa esendlini kaPotifa walingwa. Nengcindezi, yilapho ubuntu bakho buvivinywa khona. Khumbula lokhu: isiphiwo singakuvulela umnyango, kodwa ukuzigcina ungaphakathi kubiza ubuntu nobuqotho bakho. Number 6, ukungabi nabulungiswa akusho ukuthi uNkulunkulu ukushiyile. Ngemva kokuthi uJosefa enqabile ukwenza isono nomkaPotifa, kwenzakalani? Wamangalelwa, waboshwa. Cabanga nje, wenza ukulungile kodwa umvuzo wakho waba ijele. Abaningi bayazibuza, Nkosi, kungani ngenze ukulungile kodwa ngisahlupheka? Lesi isigaba lapho ukholo lwakho luvivinywa khona. IBhayibheli lisitshela ukuthi uNkulunkulu wayenoJosefa ngisho esesejele. Ungaba sendaweni abantu abathi ukwehluleka, kodwa ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu unawe. Number 7, isiphiwo sakho sizokuvulela umnyango ngesikhathi sikaNkulunkulu. Esejele uJosefa akazange athi, ngizosiyeka nalesi sipho sami. Wakhohlwa kwaze kwadlula iminyaka emibili.
iminyaka ewu-2 yonke ekhohliwe uKabera ngoJoseph owamsiza ukuthi aphume, amchazela iphupho lakhe elamkhipha ejele. Lokho abantu abangakwazi ukukwenza, uNkulunkulu angakwenza ngomzuzu owodwa. Ake uzibuze lokhu, ingabe ngisakholelwa ukuthi uNkulunkulu uyasikhumbula isithembiso sakhe ngami? Uma ukholwa, qhubeka ubambelele kuNkulunkulu ngoba uzosifeza. Number 9, uNkulunkulu angasebenzisa ubuhlungu bakho ukusindisa abanye. Lesi isifundo esikhulu empilweni kaJoseph. Abafowabo bamphosa emgodini, bamthengisa, kodwa lapho behlangana futhi, uJosepha wayenamandla okubajezisa, kodwa wakhetha ukubaxolela ngoba wayebona inhloso yakho konke lokhu adlule kukho. Ukube akadlulanga kulawo buhlungu, wayengeke afike eduze kukaFaro. Ukube akafikanga, izizwe eziningi zazizofa. Ubuhlungu bakhe baba indlela yokusindisa izinkulungwane zabantu. Kanjalo nawe lobu buhlungu odlula kubo, uNkulunkulu engakusebenzisa ukusindisa abanye abantu. So ungamdeli uNkulunkulu noma ungalilahli ithemba ngenxa yobuhlungu odlula kubo. Number 10, isikhathi sikaNkulunkulu sihlala siphelele. Ngemva kweminyaka eminingi, ngemva komgodi, ngemva kobuqila, ngemva kwamanga, ngemva kwejele, ngemva kwakho konke, kwafika usuku olulodwa, uFaro waphupha. Akekho wakwazi ukuchaza amaphupho akhe. Ngaleso sikhathi lapho umphathi wezinkomishi uKabera akhumbula khona uJosepha, umuntu owamkhohlwa iminyaka 2 yonke, kodwa isikhathi sikaNkulunkulu sasesifikile. Lokho kusho ukuthi uNkulunkulu akadingi iminyaka eminingi ukuze aguqule impilo yakho. Uma isikhathi sesifikile, sifikile. Kungaguquka nje konke ngesikhathi esihle sikaNkulunkulu. Cabanga nje, ekuseni wayeyisiboshwa uJoseph, kodwa ngaphambi kokuba usuku luphele noma ilanga lishone, wayesengumbusi waseGibhithe. Ungafuni ukuvula iminyango uNkulunkulu angakayivuli. Uma isikhathi sakhe singakafiki, akekho ongakwazi futhi ukusivimba uma sesifikile. Ngiyacela nje mothola ithuba ukuhlale phansi uyifunde incwadi kaJosepha lapha kuGenesis chapter 37. Kuningi ongakufunda, kuningi nongakhula kukho, kuningi Number 7, isiphiwo sakho sizokuvulela iminyango ngesikhathi esifanele. Number 8, ukulinda akusho ukuthi uNkulunkulu ukukhohliwe. Number 9, uNkulunkulu angasebenzisa ubuhlungu bakho ukusindisa abanye.
Number 10, isikhathi sikaNkulunkulu sihlala siphelele. So ilezo zinto eziwu-10 esiyifundile ngempilo kaJosefa, owakuyena wayekade enamaphupho, noma uNkulunkulu owamtshengisa amaphupho ngaphambi kokumdlulisa ohambeni olude olwalumqeqeshela lezi zinto uNkulunkulu ayemvezele zona emaphusheni. Nanku umyalezo wami wokugcina kuso sonke lesi sifundo. Ngifisa nje ungakukhohlwa lokhu engifisa ukukushiya nakho, ukuthi mhlampe nawe uke waphupha, mhlampe uNkulunkulu wake wakukhombisa ikusasa elihle, kodwa namuhla uzithola usemgodini noma usejele lempilo. Lokhu akusho ukuthi iphupho lifile. Okokuqala, umyalezo wokuqala lo engifisa ukukushiya nawo ukuthi noma ngabe uyibona ukusiphi isikhathi sempilo, noma ukiphi isizini, noma ukusiphi isigaba sempilo, ungawakhohlwa amaphupho uNkulunkulu akuvezela wona, noma ungayikhohlwa izinto uNkulunkulu akhuluma nawe ngempilo yakho. Number 2, uNkulunkulu akaqedi ukusebenza. Kungenzeka awuyiboni indlela, kodwa lo nkulunkulu owavulela uJosefa indlela lapho eyayingekho khona indlela, usewuyena namhlanje lowo nkulunkulu. Uyena futhi lo kutshengisile nawe njengoba emtshengisile uJosefa. So ilokho number 2 lo engifuna ukukushiya nawo, ukuthi noma ngabe uyezwa ukuthi amandla akuphelele, khumbula ukuthi lo nkulunkulu owakhombisa uJosefa waqede wamphumelelisa ekugcineni, kusasewuye lo nkulunkulu otshengise wena iphupho lakho, futhi asazokuphumelelisa ekugcineni. Number 3, bambelela kuye ngane yakwethu, ungayeki ukukhuleka, ungayeki ukufunda izwi lakhe, ungayeki ukwenza okuhle, futhi ungayeki ukukholwa ukuthi uNkulunkulu uzozenza zonke lezi zinto akubonisa zona, ngoba isikhathi sikaNkulunkulu sifika ngesikhathi esifanele, uma futhi sesiredi ukuthi sikwazi ukukhuphuka. Ngiyabonga kakhulu, ake sikhuleke. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga isifundo esisifunde namhlanje ngempilo kaJosefa. Siyabonga ngoba usifundisa ukuthi amen. Uma lesi sifundo noma uma le video ikubusisile, ngicela ungibhalele kuma-comment ukuthi ngizothembela esikhathini sikaNkulunkulu. Lokho kuzoba ubufakazi bokuthi uyakholwa ukuthi uNkulunkulu usasebenza empilweni yakho namanje. Ungakhohlwa ukulike le video, ukusubscribe ku-channel yethu. Uma ungaka-subscribe, ukushare le video nabanye, bangasizakala ukukhunjuzwa ukuthi iphupho likaNkulunkulu ngempilo yabo alikafi, nethemba abangalilahli. Incwadi yamaphupho isikhona, izokusiza ukuqonda nokuhumusha amaphupho akho. i-R100 kuphela okwamanje, and isatholakala nge-PDF. Uyakwazi ukuyifunda kufoni yakho, i-tablet, i-laptop noma ikhompyutha. Uma uyidinga, ngicela ungithinte ku-WhatsApp, ilink ikhona ku-bio noma ikhona futhi ngizoyifaka kule video ekugcineni. Ngiyacela noma ukhomente ngo-dream ukuze ngizokwazi ukuxhumana nawe noma ukukuthinta ukuze uzokwazi ukuthi uthole
incwadi yakho le yamaphupho. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sokubukela le video. Ngiyabonga nangothando sinikeza lona. Ngiyabonga ukushera, ngiyabona ukulayikha le video. Ngiyacela nje siyilayikhe mase uqedile ukuyibuka, uyilayikhe le video. Futhi ngiyabonga kakhulu ukuthi uyibukele le video kuze kube sekugcineni. Inkosi yomusa ayikubusise. Asihlangane futhi ku video elandelayo.